Lokho wakwenzile wena wawucabanga ukuthi mina ngiyophatheka kanjani? Ekubeni nalo muntu okwenza naye uzuyasho ukuthi usutholile ukuthi udayisa ngomzimba. Mina uyangicabangela? Ngingasho ukuthi kwaba nje kwaba yiphutha kona impela ukuthi kwenzeke le nto eyenzeka. And then mina ngangiy'tshela ukuthi engikwenzayo ngiyakufihla, ngeke uze ukubone. Iphutha ukwehlisa umuntu wesifazane isiketi? Iphutha? Mina ukuba ungifica ngehliswa umuntu wesilisa isiketi, kwakuzoba yini? Nami ngithi iphutha? Hhayi kona kwangeke kuzwakale kahle. Kwangeke kuzwakale kahle. Nokwakho kakuzwakali kahle. Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esiluzwa ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandezulu. So-ke njengoba sihleli nobhuti, nakanjani? Shuthi khona le ntokazi noma-ke mhlawumbe insizwa angazi, kodwa-ke ngimbuye ngazuthi intokazi le afisa ukuthi abuyelane nayo. Nakanjani-ke shuthi khona and ngenzeka ukuthi usa-special kakhulu enhlizweni yakhe, usafisa lokho oku-serious ukuthi babuyelane, kodwa-ke uzosichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani ekuqaleni, bahlukaniswa yini and nje nempilo yabo yonke, uzosichazela yonke into. So-ke okwethu nje ukuthi sibeke udlebe sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lesibongo negama lendawo la osuka khona. Igama lami ngu-Abongile Mnyamana, ngisuka kaSanti. Mnyamana, Buthelezi? Yes, Buthelezi. Okay, ungathi awunayo isho? Hhayi, ngisho. Usuka kuphi? Ngisuka kaSanti. Okay, kwaSanti ukhulele khona? Yebo, ngikhulele khona. Oh, all right. Ngicela ungichazele-ke nge-relationship yakho no-ex person wakho, nahlangana muphi unyaka and nihlanganele endaweni kanjani? Umuntu wami la sahlanganela khona, sahlanganela ngambona e-town. Yes, ngambona e-town, so ngakhuluma naye, ngam-approach-a. Yes, ngamcela ukuthi ngithandane naye. Okay. Yeah. Mhlambe kumuphi unyaka nje uma usakhumbula kahle? Yazi abantu besilisa abakubeka emqondweni iy'nsuku ezibalulekile, but mhlambe ukuthi uyakhumbula kwakumuphi unyaka uhlangana naye? Uma ngisakhumbula kahle, it was 2017. Okay. Yes. All right. Ngaleso sikhathi kade uhlangana naye, ube khona yini omunye umistress empilweni yakho ubuthandana naye, noma mhlambe-ke wahlangana naye usingle? Ngingasho sisi ukuthi wayekhona, but into yethu yayingenayo into enesici or ephathekayo. Oh, okay. Yes. So-ke ekuphileni kwenu-ke empilweni yenu yothando, yiziphi nje izinto oyikhumbulayo ezinhle eseke nenzelana zona noba u-2? For esayidini lami, mina umuntu wami kuningi angisize kona. Okay. So nje kuningi angisize kona, owayengifundisa ukuthi if ngisebenza imali kumele ngiyiphathe kanjani. Okay. Nokuthi nje kumele ngiphile kanjani. Okay. Yes, yes. And wawukwamukela lokho? Yes, ngangikwamukela. Awungaze ubone ungazuthi uyakulawula? No. Ukufika kwakhe nje empilweni yami ufike noshintsho olukhulu. Okay. Because kunezinto ayengitshela zona ukuthi lezi kumele ufunde ukwenza kanje. So that's why ngisafuna namanje ukuthi siphinde sibuyelane. Oh, mhlambe-ke emndenini wakho la uzalwa khona uke wabatshengisa yena usisi nisathandana? Bayamazi? Ngingasho ukuthi bengengixoxe ukuthi kunomuntu okanje. Okay. Yeah, bengengixoxe ukuthi khona umuntu engizwana naye so and so. Okay. Yes. Nase ngixatshaniswa yini-ke? Into eyasixabanisa
kwaku-Good Friday. So uma ku-Good Friday nami shuthi uma sekuphuma inkonzo-ke uthola ukuthi sekuzongena inkonzo yantambama ade singena inkonzo yasekuseni. Abantu abasha ulusha like liphume uthola ukuthi uma liphuma ulusha mhlawumbe kuthiwa sengena inkonzo yabomama ukuze kusuke kuzongena omama kusuke kungena ekuseni kungena inkonzo yabomama ntambama. So isikhathi simbeke shuthi kwaNosisi ucula kahle. So lo sisi lo ucula kahle wase ngalokhu uzangathatheka-ke. Ucula kahle esontweni? Yes, ucula kahle esontweni. Yes. Uthathwa nje ukuthi ucula kahle? Ya, ngithathwa nje ukuthi ucula kahle. Hayi feeling. Okay, and kwase kwenzakalani-ke? Ngijahe nje la nixabana khona. La sixabana khona usifica kade sime ngemuva ngale kwamatende. Sime khona soba yi-2. Unosisi ucula kahle? Yes, Nosisi. Wena uficwa u-ex yakho? Yes, umama. Mana-ke wawusonta naye kanti noma? Yes, ngangisonta naye. Oh, okay. Yes. Yo, manje ngoba uyazi nje ukuthi ukhona la, yini wangasakwazi ukuyibamba ngaleyo ndlela ukuthi usuvele uqonda kusisi wabantu lo ucula kahle ubuwazi ukuthi upartner wakho ukhona la? Uyabona lento into eyasuke yangididisa kakhulu. Ngadidisa ukuthi angithi nami ngiyacula. So ngabona ukuthi yabona le combo le communicate le combo. Khona into esizoyenza. Okay. So kwathi fit nje ukuthi ngibone ukuthi no lo muntu lona sokwazi ukulokhuza ngakhohle ukuthi kunomuntu okhona la engizwana naye. Yena lo sisocula akanaye nomuntu. Nanoma bekuthiwa akasonti-ke nani usingilini yena. Lokho-ke sasingekaxoxi kakhulu. Yabo because nami as umuntu wesilisa ngangifuna ukuthi yonke into engathi because angithi Good Friday. Yebo, so ngangifuna ngathi yonke into ingashesha. Ingashesha kanjani? Isheshe ekutheni ukuthi mhlambe sikhuluma indaba yethu iyahlangana. Ningakagoduki nemakhaya. Yes, singekahambi semakhaya. Okay. Yes. Okay, so manifica-ke nimile noba u2 benjani nje i-reaction yakhe? Wanothisa ini? Mayefika nje. Into engibona ukuthi yamcasula kakhulu wafica nje ngalekathi silungisana amabhlukwe so kwaring kuyena. Wo mana-ke senifika kanjani unyisane amabhlukwe mina ngigcinela kade uyoxoxa naye. Manje esekunyiswa amabhlukwe kanjani manje? Kanti nani kuphi emotweni noma phandle? Emotweni sasingangale ematendeni ngemuva la ngasema. Okay. Ehontshi. Yes, ehontshi la ngekubone khona umuntu. Yes. So nami ngathuka if efika esibona ngathi awu because indawo ebesekuyona ibisehlane kakhulu ngangithi ngekaza khona ukubona. Yes. Losisi lo ucula kahle uyaqala ukukhuluma naye namhlanje noma senaye banaye ingxoxo? Besingakazi sibe naye ingxoxo. Naqala ukukhuluma ngaleso sikhathi and then jikijiki sekwenzeka izinto eziningi ngalesi sikhathi. Hayi no ngiyakuzwa. Kanti emasontweni kwenzakalani mekuthi okay singangena emasontweni. So ke sekubambile-ke manje. Mhlambe wahamba wabuyela emuva wayoshaya impempe kubazalwane ukuthi hayibo ziyakhala ngale noma into yagcinela kunina bangazi abantu akaqhathanga namuntu. Into engayisho ukuthi yena kwaba yileyo nto ukuthi asibone ngaleso sikhathi. So wasibamba uthe uma isibamba i-reaction yakhe walokhuza nje wahamba so waduba-ke so wangiblokha nakuma lokhuzana sisakhona ukuthi sikhulume kanjalo kanjalo. Manje ima wena wawuliphathile ikepisi lokuzivikela elangeni mawuyobonana nosisi lapha wazivikela kodwa? Ikepisi wavela wangena nje.
ngamane nje. Wacabanga wafika phi ngezifo ngoba phela kunezifo engangozulu kuyagulwa la eminyango. So wacabanga wafika kuphi ngezifo ubuwazi ukuthi unayo umuntu ofocuse kuyena. Lokho akufikanga cause yonke into Yayisiphuthuma. yayisiphuthuma. Akufikanga ukuthi eish ngase ihambeni kwesikhathi ngigcine ngilimala in terms of Okay. impilo yami. Mhlambe ke usubuyela kuyena ke uyazi ke manje ukuthi ubonile ubambile wahamba. Yini nje wafike wayisho noma mhlambe wayengafuni ukubuza ukuthi uthini nagoduka kanjani nje yonke lento le kwenzakalani umbone ukuthi uhethekile lo muntu lo na kanjani vele bezohethe bengeke nje ashaye ihlombe asine ebona umuntu wakhe enyusa ibhlukwe lapha enomunye umuntu osifazana na kanjani bezophuka. So unakhuluma yayithini into wathi nje kuwena wayengathandi kahle kahle ukukhuluma cause Okay. again umuntu wayesediniwe esengasakhulumi. So ngathi uma ngi-check efonini ukuthola ukuthi phela umuntu mhlambi uma engafuni ukukhuluma nawe mhlambe uyinika ithemba ukuthi hayi no vele umuntu wami ngiyamazi ngizokhuluma naye over the phone sizoyilungisa. So wayesengiblockile nasefonini. ningagoduki nigoduka nje vele kumuncu nje Yasigoduka nje already. vele akusekuhle kahle. Sho. Mana ke awugqoka icathulo zakhe ke. Uma ngabe kuthiwa uwe owafica yena enyusa iskate lapha nomunye umjidi bekuzofika kanjani kuwena? Buzokwenza kanjani wena? Ey, the way engangizophatheka kabi ngayo I think ukuthi ngangizogcina mhlambe sengisebenzise nezandla sengilwa Yes. because ngimthanda kakhulu. So yeah. So mhlambe into eyenzeke kumuphi unyaka le noma kuyiphi inyanga bekuthi into eyenzeke this year kwenzeke nini? Into eyenzeke ngabo-April. April Yes. this year. Yes. So awucabanga ukuthi mhlambe njengoba ku-October futhi nakhona sekupheleni kwa-October manje awucabanga ukuthi usenomuntu wakhe omunye nje omusha angafuni ukuphazanyiswa kuyena njengoba wena ufuna ukubuyelana naye? Lokho ngikulindele but sithi isiZulu la akama khona aphinde ame. Okay. So nami ngifuna ukuzozwa ukuthi izinto zinjani manje because Okay. April sesijana lesikhathi kancane ukuthi mhlawumbe usedlisile noma yes. Bese ninabo abantwana? Abantwana besingekabi nabo. Okay. Yes. Eish. No kulungile. Mhlambe ke yena ipersonality yakhe ikanjani? Akayena yini umuntu omaqhubu. Uthola ukuthi yes uzovuma ukubuyelana nawe kodwa hayi ngoba nakhe ufuna ukubuyelana nawe mhlambe uthola ukuthi ufuna ukupheya nje. Ufuna ukuzwisa lento wena omzwisile wena ngaphambilini. Ngingasho ukuthi yena akuyena umuntu oneqhubu but Okay. umuntu ocikekayo into nje uma ingayithandi akayithandi Uyaveza, all njengawo yes, wonke umuntu. njengawo wonke umuntu into uma ingayithandi akakwazi ukupretenda uyakwazi ukutshela ukuthi no baba ukuthi nokuthi angikuthandi. Akayena lo muntu ophakamisa isandla kalula nje. Onesandla esilula nje ngathi ngaqhwabaza nje manje ngempama. Hayi lokhu bengakaza kwenze kumina. Okay. Yes, bengakaza kwenze. Eish, so njengoba usinikezile inamba yakhe sizamile ukuxhumana naye samthola. Ukhona. But akazi ukuthi wena ubhalele kwi-show, akazi lutho nje ukuthi uzeleni la. So ngiyacela unginikeze isikhathi sakho, wehlisa umoya, ngimlande khona uzokwazi ukukhuluma naye. Yebo. Sharp, ngicela usilandelane.
Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa-Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u-062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Kunesinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Mhlawumbe ke singaqhubekele phambili ngiyafisa ukunazisa ukuthi nakanjani i-special lesi siqale ngomhla ka-15 sisasekhona namanje sizophela ngomhla ka-25 lapha e-Black Life Pharmacy. Mekuwukuthi khona i-product oyidingayo ungasithola ku-062 219 7748. So-ke udadewethu uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi mhlawumbe kungenzeka vume ukuthi ucula uphinde lihlangane futhi, kodwa ke asike sizwe singabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi kama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama lami nguSimukelisiwe kaNgcongo. Okay. Ngisuka Inhlazuka esigodini saseMkhomazi. Oh, all right. Uyamazi ubhuti enhle naye? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Kwakuwumuntu wami engangithandana naye. Dalo. Yebo. Oh, all right. Ubhalile kuhlelo elithi Love Back la kwa Black Life TV. So ufisa ukukhulumisana nawe kahle kahle ekubuka. Ngicela ngiphe isikhathi sakho umuze ukuthi ufuna ukuthini. All right. Sharp, ngicela ukukhulumisana. Yes. Mama kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Njengoba ngibhalele la ekhaya, benginesifiso sokuthi siphinde sibuyelane njengoba sake sathandana nje, because singwabonile ama-mistake after into engayenza, and then kunesikhathi la engengikukhumbule. So nje empilweni yami ngisakudinga kakhulu, so bengizocela nje ukuthi sithelelane amanzi, siphinde sibuyelane futhi. Engakubuza njengoba usufuna ukubuyela kumina, lo owawukwenze naye usashonaphi? Emva kwesikhathi senze le yanto ngathola ukuthi usisi lo esesenze naye le yanto ngezwe kuthiwa ubuye ahambe, njengoba sasibonana esontweni, ubuye ahambe futhi ntambama ubuye ahambe ayodayisa ngomzimba. So ingakho-ke nje ngilokhuza cause lokho kwangidumaza, ngangazi ukuthi wenza into ekanje ukuthi ubuye ahambe futhi adayise ngomzimba khona la eThekwini. Hey, mina ngisayibona kodwa ngibuyelana nawe because nami sengimove on ngokwempilo. Lokho wakwenzile wena wacabanga ukuthi mina ngiyophatheka kanjani? Ekubeni nalo muntu okwenza naye uzuyasho ukuthi usutholile ukuthi udayisa ngomzimba. Mina uyangicabangela? Ngingasho ukuthi kwaba nje kwaba yiphutha kona impela ukuthi kwenzeke le nto eyenzeka, and then mina ngangitshela ukuthi engikwenzayo ngiyakufihla, ngeke uzokubona. Iphutha ukwehlisa umuntu esifazane isikede? Iphutha? Mina ukuba ungifica ngehlisa umuntu esilisa isikede, kwakuzoba yini? Nami ngithi iphutha? Kona kwangeke kuzwakale kahle. Kwangeke kuzwakale. Nokwakho akuzwakali kahle. Akuzwakali nawe kwakho kahle. But bengicela yebo kona ngiyakuzwa, kodwa ke ngenxa yokuthi ngithanda siqala ukwazana, ziningi izinto owafika kumina empilweni wayishintsha. So
ingakho nami ngicela ukuthi bengicela ushwele kulokho okwenzeka ukuthi bengicela ukuthi sibuyelane mina nawe because kuningi engikukhumbulayo okuhle owawukwenza empilweni yami. So lokhuya kwangimangaza ukuthi ngithole leya nto engayithola. And then after yonke leyo nto leyo okwangithusa kakhulu ile nto ukuthi ubuyadayise ngomzimba usisi lowo. Wena wawukwenza wawucabangeni, yazi awucabangelanga mina. Mina ngihleli manje ngiyeke isonto, angisonti ngenxa yakho yokuthi wena wahlula ukuvala uzipho wakho lapho. Mina esontweni ngaziwa njengomama olunge kabi, olungile. Abakhokheli bayangazi esontweni ukuthi bengunkosikazi wakho. Kodwa namhlanje uzocela ukubuyelana nami? Ungehlisile isithunzi. Awulicabangelanga igama lami. Awungihloniphanga. Ngokukuxolela ngiyakuxolela, kodwa ukubuyelana nawe ngeke ngisakwazi. Nami sengimuve on ngokwempilo. Lokho kuthanda ukuba nzima. Ngiyakuzwa kona ukuthi uyangixolela. But inhloso yami yokuba la ukuthi benginesifiso impela ukuthi siphinde futhi sihlangane sibe umuntu munye. Mina ngisakuthembi. Angikwazi noma mhlawumbe uyagula noma uguli yini. Ukubuyelana nawe nje into engeyisakwazi ukuthi yenzeke le. Kungasa ngifile. Ngeke ngisakwazi ukuthi ngikwenze lokho. Ngenzela ukuthi indlela yakhe ibe yinhle lo suyiqalile ngoba nami khona sengiqalile. Kuzwakala ngazuthi umile emazwini akho. And ngiya-understand i-pain oyizwile and ngiyabonga kakhulu uma usho ukuthi uyamxolela. But-ke njengoba ezithatha ithuba elingaka isikhathi sakhe wabhalela isho engaka, azi kahle ukuthi uzobukwa abantu ababhaye. Awucabanga ukuthi lowo muntu uzimisele ngempela ubuyelana nawe? Inkinga nami khona esengithandana naye and ngithwele ingane yakhe. Oh, okay. No, ngiyakuzwa. Ufila kanjani-ke? Mayisho kanjani? Kona lokho akushoyo ngiyakuzwa but lokhu ukuthi khona umuntu asemthwele angifili kahle because ngangitshela ukuthi uzodinwa but ngangazi ukuthi uzobuye mhlambi athole umuntu uzokwazi ukuthi mhlambe bagcine sebeba nomntwana. Okay. Yes. So uzohlonipha lokhu akusho ukuthi usenomunye umuntu athandana naye plus ilunga lomndeni elisha. Angeke usamlandela. Uzokugwinya ukuthi kwaba uwena owenza oku-wrong kuyena. Akakusukelanga yena. Kona ngingavuma ngithi yes but ukuhila akukho lula. Okay. Akukho lula uku-accepta nje ukuthi angeke ngiphinde ngibe naye empilweni. That's why ngiphinde njengoba ngibhalele la kulolu hlelo ukuthi bengifisa ukuthi siphinde futhi sibuyelane but-ke anyway uma isho kanjalo shuthi kuzomela ngamukele but ngeke kube lula. Okay. Yes, ngeke kube lula. Okay. Asihloniphe amazwi akhe. Because ngiyabonakala ukuthi hayi ngazi ukuthi ngeke kwenzeke. Uyayixolisa inhliziyo, ne? ngoba nami iphutha lami ngiyalibona engalenza. Okay. Hayi ngizozama kona ukuhila. Okay. Yes. Dadewethu ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga ukuthi usihloniphile wafika. And ngiyathemba ukuthi
mhlawumbe ngeke izinto ibe izithaki nanoma kuthiwa nisathandana. Yebo. Bathi ngiyabonga. Yeah. Bathi ukubaluleka kwento uma isakhona awukuboni, but immediately isuka uma ingqondo ibuya ukuthi ish, yabo lento ebila noma lento ebenginayo iyona engiyidingayo kodwa ubonanga isasekhona. So-ke udadewethu ngala Nkosi yami uyakubuya kuyacaca nje ukuthi ucu ahlangane and ngehlangane namhlanje ayikusasa hayi nanini ngeke kusenzeka ngoba yena uthi useqhubekele phambili nempilo yakhe and kuza ilunga elisha lomndeni la bhuti anaye njengamanje empilweni. So ngiyacela ukuthi lapho emakhaya uthandweni ayihloniphane Nkosi yami. Ayihloniphane, ingadalelani inkinga, ingaqambelani amanga, ihloniphane, ithandane. Mekuwukuthi uthanda uthakhona, mekuthi uyezwa nakhona uzakusekho, ungaphoqi. Ungaphoqi izinto, phuma uhambe uyothola umuntu obona kahle ukuthi alright lo for mina. Ushiye kanjalo kunokuthi ungaqala izinkinga, kunokuthi ungaqamba amanga, nalokuthi nje ungahluthula umuntu inhliziyo. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Ngiyalibingelela nonke babukeli nabalandeli bayo iBlack Life TV. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumgwenya Nkomo Sovukazi Mvuleni. Ngiyintokazi ezalwa uMamkhize. Futhi kahle kahle mina ngumamsebenzi. So-ke ngila kuzonichazela kabanzi ngama products amasha esizoba nawo eBlack Life Pharmacy. So-ke njengoba nazi ukuthi besinsiza vele ngamanye ama products asetshenziswa abantu besifazane kuphela, bese kuba ama-products asetshenziswa abantu besilisa kuphela, bese kuba ama-products abantu abathi bona banamabhizinisi bafisa ukuthi abantu beze bezothenga i-product yabo nabo bayaziphantela bayayizamela besikwazi ukunisiza ngalokho. But-ke nithe because bengilokho ngimemezela ngichaza ngisho ukuthi uma kuwukuthi khona isifo ogula ngaphansi kwaso noma ikhona into enye oyidingayo eceleni ubona kahle ukuthi asikaze size si-advertise bengithi sifonele uchaza ukuthi udinga ini and bebebaningi abantu abebefona epharmacy kubantu abasebenzela epharmacy bebechaza ukuthi hayibo khona abantu abajwayele ukufona uthola ukuthi umuntu uzofuna umuthi wecala uthola ukuthi omunye umuntu uzofuna umuthi wokuthi abantu mebezofuna yena ngenxa yomsebenzi awenzayo mebezofuna wena baxabane bodwa badubulane bodwa babulalane bodwa bekuthi bayabulalana kodwa begcine bengafikanga kuyena ngqo. So bebebaningi abantu abebefona befuna izinto eziningi ehlukahlukene uthola ukuthi asinazo. So-ke njengoba nazi ukuthi sisebenza nabalaphi bendabuko abaningi, so sike sathi ongcono asivele sihlale phansi sithole kubantu abasebenza epharmacy ukuthi obani abajwayele ukufona bafune ini nani. Sabuka ukuthi sophuma sibheke ngakuphi, so sikwazile ukuphuma kalo zonke sibheke ukuthi obani abantu abangasisiza ngalokho since sisebenza sine pharmacy yaka Black Life. So-ke kusukela ngomhla ka-1 maningi ama-products amasha esolokho nje siwamemezela ukuthi sekukhona i-product ethize esiza ngokuthi, sekukhona i-product ethize esiza ngokuthi. So kulokho ngikubalile umuthi wecala i-product yokuthi abantu mebekudinga bangakutholi udlule nje phambi kwabo bengakuboni. Ngiyazi ukuthi niyayazi lento engikhuluma ngayo kakhulukazi abantu abadala mhlawumbe abantu abancanyana othola ukuthi abakayiboni impilo nakanjani bazoduka ukuthi hayibo yini lento engiyishoyo. Mina ngikhuluma nabantu engazi ukuthi bazongizwa. So abanye mekuthi wena akakufikeli lokho ngisibona isidingo sokuthi ungaphawula ngaphansi kwalokho ngoba akakaqondani nawe. So mase kuba khona i-product yabantu uthola ukuthi uphanjanelwe umqondo kukhona nje la kuduka khona nje kancane udingeka ukuthi asizwe ngendlela elungele ukuthi ingasiza umuntu ophanjanelwe umqondo. So naleyo product leyo ikhona. Mase kuba khona ke laba abantu laba uthola ukuthi baphiwe ubuholi bayahola einkonzweni kodwa banesifiso sokuthi ibandla lithi ukuphakama likhule bese kuba nekhona futhi neproduct ekanjalo. Kodwa ke leyo ihlukene kabili ke noma ngeke ngize ngikwazi ukuchaza konke in details. Mengithi kuhlukene kabili ikhona iproduct
esingakunikeza yona. Mekuwukuthi awuyidingi i-product, awuzithembi ukuthi ungenza ngendlela esingabe sikuchazele ngakhona, singakuyisa futhi kumelaphi wendabuko, umuntu esineshow ukuthi okay, mekuwukuthi awudingi i-product kodwa singakuyisa kuyena, hhayi ukuthi sisixhumanise naye, hhayi ukuthi sikunikeze inamba yakhe, sikuthathe nje la singaplani singahlanganela khona, sikuyise kuyena ngqo, ufike wenze okwenzayo, then sibuye-ke sonke. Nakanjani-ke akhona namanye mhlawumbe okungenzeka ukuthi angiwabalanga njengamanje, kodwa-ke yonke into nizoyithola kahle ngomhla ka-30 noma umhla ka-31. Sesinichazele ukuthi okay, ngomhla ka-1 i-product enje ikhona, i-product enje ikhona, i-product enje ikhona. Mekuwukuthi-ke usekudeni, siyakwazi ukuthi sikuposele, sikufakele ngophepha. Enye into ebengifisa ukunichazela yona, siney'nkinga eziningi, iy'nkinga engangoZulu ngophepha, but siyazama kona ukuthi iy'mpahla zenu zigcine y'fikile kini, kodwa uthola ukuthi abanye bayathola ama-SMS, abayithola nge-SMS yakaphepha, noma mhlambe-ke iy'mpahla uthola ukuthi idukile, noma ngabe kuthiwa wasinikeza i-PEP code yakhe umuntu but idukile, yabo nje kuningi bafethu. Ngiyacela kodwa ukuthi nibe nesineke nathi, nibe nesikhathi. Mina ngazi ukuthi uma udinga usizo uyaba nesineke, uyaba nesikhathi, ngoba usizo usukuludinga ngamampela. So hhayi ngoba nakho ukuthi sisuke singathandi ukuthi i-product yakhe ifike kuwena, hhayi ngoba nakho suke kuwukuthi sisuke sihlosile ukuthi ungayitholi i-SMS yakaphepha. Okwakho nje ukuthi ufone uthi hhayi bunga-place i-order ngomhla kabani, angazi ngiyithole i-SMS yakaphepha, sikucheckele noma mhlawumbe ithina esitholile, sikuforwardele leso screenshot leso, uhambe uyothatha iphasela lakho ngephini yakho osuyitholile, ukwazi ukusebenzisa into zakho. So-ke ebengikusho njengamanje ukuthi kusukela ngomhla ka-1 November 2025 nakanjani-ke nizobe senazi ukuthi imaphi ama-products amasha akhona aka-Black Life Pharmacy. So okwami ukuthi ngikushiye, ngikuthanda, ngikushiye ubukele nakanjani. Uma uyilandela i-Black Life uzokwazi yonke into eyenzakalayo entsha. So-ke bye. It's the Black Life TV.